Maningi amaphutha abantu abawenzayo uma besebenzisa umuthi. Uma uzogquma ngomuthi, ungawupheki, kepha bilisa amanzi uma esebilile ngokwanele bese-ke imawuqala uyawufaka umuthi. Ngoba ukuwupheka umuthi lokho kuyawehlisa amandla omuthi. Kulungele ukuwupheka uma uzokwenza imbiza ezophuzwa. Kodwa uma uzogquma ngawo, kubalulekile ukuthi ufake emanzini abilayo bese kuba kuyima uqala ugquma ngawo. Ngithi angikuveze lokhu ngoba awukunye abantu ukubona bewusebenzisa umuthi bengawusebenzisi ngendlela. Okwesibili engifisa sikuqaphele uma sisebenzisa umuthi okade ugquma ngawo awubuyi upholise ugeze ngawo. Uma kufanele ugeze ngalowo muthi lo, beka amanzi ahlukile eceleni ugeze ngomunye. Awukwazi ukuthatha into bekade uyikhipha emzimbeni uphinde uyibuyisele kuwo. Ngithi sizwe sakwethu asiqaphele. Ngiyolokhu ngiqhubeke njalo ngalezi iqephu ezimfishane zokuveza ixwayiso ngenhloso yokuba sikhulisane, siqaphelisane kule ndlela.